sekuxoshwe uFloyd Shivambu Secretary General we-MK. Sanibonani ninjani, welcome back to our YouTube channel. Please make sure you subscribe and then not just subscribing but also make sure that you press like and then you engage as in you comment, right? Ake sekuphinde kwasusumunye futhi unobhala jikelele kwi-MK kwangaphela nje nesikhathi singakanani eqokelwe kwesika nobhala jikelele uFloyd Shivambu usesusiwe kulesikhundla sakhe. Leqembu limkhomba eParliament okwamanje. Ekhuluma esithangamisa bezindaba umengamelwa leqembu uJacob Zuma uthe kube nezikhali eziningi bezivela kumalunga leqembu ikakhulukazi ezihambisana nohambo luka Shivambu ngasikhathi ehambile walapha eMalawi. Sizokhumbula ukuthi uShivambu wahamba waye eMalawi wayohlangana nomprofeti uBushiri kanye nonkosikazi wakhe uMary, nalapho ke azithithelela khona ngokuthi athi wayethunywe umholi waleli qembu. uFloyd ekuthiwa waqamba amanga wathi lapha ya efika eMalawi kuBushiri wathi uthunywe uZuma. Uthi uZuma lalela thina siyiqembu lalela abantu ingcindezi nezikhalo kwenza sabona kufanele simsuse uShivambu kwesokuba nobhala kuchaza uZuma ngamafuphi. Ebuzwa ke ukuthi uZuma yini kumthathela isikhathi, uthi cha bebesalicubungula lolu daba. Uthi okokuqala uFloyd kade ehamba phesheya ehambe yobonana cisha gola kwere yobonana noBushiri kwangayini kwangazange athunywe iqembu. Uthi wengazange athunywe iqembu, uthi wahamba nje wayozela yena on a personal level wengayile as a Secretary General. Wathi futhi ulentuzane uShivambu ngeke axolise yena, axolisele ukuthi wahamba uyobona uBushiri. And lokho uShivambu kade ekhuluma einsukwini uthe wathena nje no, one thing I'll never do is to apologize for something. Uthena uShivambu, he will never apologize for going to uBushiri. That's what he said. He said and he went to church and everyone is welcome to go to church. So he's not going to apologize for saying Bushiri and his family. Wathi abantu abahambe baye esontweni. Esho ku-interview emaviki nambalwa. Shuthi ke babese uhlala phansi kumndeni wakaZuma wathi hayi cha engazothi lona akasizwa kahle okanye akasihloniphi okanye kuthini abantu ke abaphatha of iqembu noma abantu ke abasemthana naye uZuma mhlawumbe bamhlalise phansi uZuma basho bathi engazothi usiyeqala okudelela ke uFloyd. Sizokhumbula kodwa phela ukuthi inkinga zaFloyd ayiqalanga manje, iqale kuDuduzane Zuma. Since efikile nje uDuduzane akazamthanda uFloyd, akazamuzwe. Sizokhumbula ukuthi kuye kwaphuma nestatement wamfusekisa uDudu oyibulela Duduzane wabhala ku Twitter wafusekisa uFloyd. Sizokhumbula ukuthi uhambile uDudu okwenze ikipa wathi abafana abancane bangangijoyeli kabe eKhothamazi kaJulius Malema. Sizokhumbula ukuthi uDudu best friend noJulius Malema njengamanje akamfuni uFloyd eqembini nakubo. But ke beside that ukuthi uFloyd ke since afika nje kulahlekile izimali, kuthiwa kwalahleka imali kade kuzoba neconference zahamba imali zangabonakala ama-million. Abuza uDuduzane iphi uDudu yiphi phela yafa uDuduzane ududuzile amawele mozuma udide ukuthi uDuduzane into eyodwa. Wabuza uDuduzile ukuthi iphi imali kuthiwa nje since afika uyantshontsha uFloyd, kuthiwa nje uyantshontsha nje imali zeqembu ke ziyanjani, imali zeqembu ziyanyamalala ubusuku nemini ngenxa kwabani kwaFloyd. Kwausenjalo ukukhalwa ngabasebenzi eThekwini ukuthi abaholele eGoli abaholele ngoba phela imali ziphethe ubani uFloyd. So ke kungenzeka ukuthi uZuma ke bese bengena ngenxeba ke bathola ukuthi hayi asivele simkhiphe simsuseke ezunobhala weqembu ke simsuse ngendaba kaBushiri. Sizokhumbula indaba kaBushiri kade yenzeka uJune njengamanje, indaba kaBushiri yenzeka ngale yankathi bebethole sonke lesikhathi. I think bavele bahlala basho bathi no man asivele simsuse ngalendlela ke. As we speak uFloyd Shivambu akaseyena unobhala jikelele we-MK party. Usehambile ubhala ku social media wakhe manje eziqopha la wathi nje wafaka ilentuzane
ifleck lo mkhonto wathi nje into ayenza emhlabeni ne-right ukuthi wachuza leli qembu. Abantu bamthelekela ke kuma comment section bathi hayi mhlekazi uyagowisha, uchazelani, uxoshiwe nje phela wena yini enza uchaza ngaphela manje akekho umuntu osetheni into eshiwo nje ukuthi wena uyahanjiswa yiseParliament yini manje ufuna ukuthi ujustify base bayamushoka. So anyway, please make sure you subscribe and you become part of the channel by pressing like.